Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la e-Inimba ngomhla ka-5 May. Guys, u-Azande-ke hayi usaqhubeka nokungisurprise ubhuti usuku nosuku ufika nokusha. Namhlanje-ke ulethe amantombazane amabili wonke kuleya mention yakubo engcokana ezospenda nje ubusuku nawo. Ezama phela ukwakhohlisa ukuthi leya ndlu eyakhe kanti hayibo indlu yabazali leyaya. Ekuseni-ke la mantombazane kavukile amya kuyena lapha downstairs, ubeqeda egqoke igawuni enkulu emnyama ubhuti, kubonakala nje ukuthi hayi ubona sengathi u-rich manje, ungusozimali. Ebengenalo ngisho isenti nje guys, usafufusa ngisho nalaphaya eKhosela Tech as umsebenzi wakhona as i-COO. Hhayi-ke guys, amantombazane kamnikeza ukhisi aqeda avalelisa kuyena lapho yena ubebhizi kwi-phone call noBill lo waphesheya kwey'lwandle akafuna ukumdayisela i-idea kaqhawe ye-biotech. Uthena-ke efonini, Bill, I need you to back me up. Promise me that you will back me up. Usethi njani? Kubuza uBill. Uthi financially, when I give you this idea that Qhawe has, she must believe that you will fund it, okay? Useyabuza kuBill ukuthi, wena what are you going to gain vele? Usethi-ke u-Azande, no, I wanted to trust me. But you know what I'm doing here? I'm building my own empire. I will use her idea to build my own empire. Imagine. And guys, uQhawe does not even know. Yena uyitshela ukuthi nje methatha le idea le enikeza abantu baphesheya kwey'lwandle esiza u-Azande uzobe ezakhela igama lakhe, kanti hayibo u-Azande ufuna ukuzakhela elakhe igama instead. Ngapha-ke guys, uqhawekazi ubekade-ke ekubo. Lazarus-ke benonkosikazi wakhe uZoleka beyikhulumela nje kumnandi kunjaya. Ugele ndwaze bonakala ukuthi hayi ukude ngokomqondo futhi. UZoleka-ke ubekade ehleli naye-ke umntanakhe embuza ukuthi indaba kwenze njani. Bengicabanga ukuthi nje namhlanje yazi ngikuthathe ngikuyise lapha eKhosela Tech ukuthi nje ube ne-meeting no-Onga abe noPortia nedingide-ke iy'ndaba-ke ezintsha zokuthi ibhizinisi sizolithatha silibekephi, kanti-ke nami ngizohamba inyanga yonke, angithi ukunishiya le khaya, ngithi kulungisa izinto-ke ezibalulekile. uQhawe wazindwazela nje, hayibo. Wabuza-ke uZoleka ukuthi right, wathi mama nginombuzo apha. Wathi kutheni? Wathi ubuqinisile ukuthi mina I'm still wet behind the ears? Ngisasemncinci angeke ngikwazi ukuba ndiziqhubele yami ishishini, ndiziqalele yami inkampani. Hayibo. Wathi uZoleka, hayi mntanami, musukuyijonga ngololu hlobo. Mina benizama ukuchazisela ukuthi usamncane, usasamele ukhule manje ukwazi ukuthi uzibambele izintambo, hhayi ukuthi angikuboni. Ngiyawubona umsebenzi wonke owenzileyo, futhi ngiyabona ukuthi ngisho i-idea yakho it is very very good and it could take you places, but not now, because mina sengiyazi ukuthi kunjani kule industry. Abantu abadala abathatha laba abancane bebasebenzise kanzima, bebayuze ebesemva kwalapho bebalaxaza phansi. Angifuni ube yi-victim mntanami, mina nizama ukukukhusela apha. Guys, Qhawekazi to think that uke walalela ngisho lilodwa lezwi lama wakhe. Hayi guys, umane wasukuma waphuma wahamba. Wathi aniniboni, mina niniboni at all. UZoleka kufoselekile ukuthi ahambe aye eKhosela Tech e-ofisini aphinde ahlale phansi naye uQhawekazi akhulume naye amtshele ukuthi mntanami, this is not criticism, it is only protection. This is a mother protecting her child. Ungakubuki ngehleli impimi ngithi ngithe awukakabi ready. Ingoba ngiyazi mntanami ukuthi yazi i-idea it's not a product. When ungabona ngathi i-idea yakho it's finished, but there's still a lot of work that needs to be applied there. So wait mntanami, linda. Okay, there's no need to rush. You have me, you have Lazarus utatakho, ngisho naye uhlathi kwi-business industry, so sonke sikhona. Use us, let us help you build what you want to build, but not now, in a near future. Wathi uQhawekazi, nani nayiqalele zeni inkampani young, why mina kumele kunqatshwe? Wathi mntanami, ngilalele, okay, I'm trying to protect you. Nangampela-ke guys, uQhawe walalela, wahamba waya ku-Azande eyomtshela ukuthi yazi ucishe waba yisilima kabi kabi. Ubecabanga ukuthi kuzoba lula ukuthi ayiqalele inkampani yakhe yedwa, so ngeke. Her mom was right.
akukho safe okwamanje ukuthi aqale inkampani. She's still young, she still needs to grow. So nje ya uvumelana naye uzoleka, she's not ready. U-Azande siyamazi vele ukuthi nomhobholo guys. Uma niwabona ukuthi yabo mengasaphunyuka uqhawe manje, hawu leli kusasa leli abese siliplanile, abesilidwebile. Ikusasa lakhe by the way u-Azande lizoshabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga. Wamane wathi lalela la qhawe, who said kuzomele uyiqale le nkampani wedwa? What? What? No, I'm asking a question. Who said you need to do this alone? What? Andikuva ke ngoku. What? No, I'm just telling you that you have me. So babili singayiqala le nkampani. What? Ebese ibizwa ngobani? Ngongcukana. But listen to me. Nami kudala ngangisebenzela abantu. Inkampani ezinkulu ngaphezulu kwengcukana industry, ezinkulu ngaphezulu kweKhosela Tech. Mina, I have experience. Mina, I have every single tool that could help you to start this company of yours. Use me, okay? I can help you get there, guys. Just need to trust me. Let's work together. Yazi uzozakhela igama elikhulukazi. Imagine in the near future sekushiwo kuthiwa hawu qhawekazi Mabandla umphathi wenkampani ethize usunike negama layo. Wouldn't you want that for yourself? Gain uqhawekazi guys. Wahala ugirl. Kwabonakala ukuthi uyafuna ngempela ukuthi aphinde ayithathe le idea kaAzande. Imagine guys, uAzande sebenzisana noqhawekazi. Like nje vele nje this thing it has failed before it's even begun. uAzande wonke guys. Umuntu owaziwa kahle ukuthi uyixoleka kangakanani, umuntu oqhatha umndeni wakhe. Uqhawekazi ngempela sengathi eCape Town uhambile wafika khona umqondo wakhe wadungeka ngoba manje akasacabangisisi kahle. Yonke decision ayithathayo ungena ngekhanda, akayicubungulisisi kahle. But anyway guys, kuthiwa ke isala ukutshela libona ngomopho. Mhlambe ekugcineni uzothi mase kuvunile akutshalile ke ebese yabona ukuthi uma wakhe was right all along. Avela lapho kamazibela namhlanje, ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqobile niphathela mazibela eInimba ngomhla ka-5 May. Guys, uAzande ke hayi usaqhubeka nokungisurprise ubhoti usunosuku ufika nokusha. Namhlanje ke uletha amantombazana amabili wonke kuleya mansion yakubo engcokana ezospenda nje ubusuku nawo. Ezama phela ukwakhohlisa ukuthi leya ndlu eyakhe kanti hayibo indlu yabazali leya. Ekseni ke lamantombazane kavukile ameyakena lapha downstairs ubeqede egqoke igown enkulu emnyama ubhuti kubonakala nje ukuthi hayi ubona sengathi rich manje ungusozimali ebengenalo ngisho isenti nje guys. Usafufusa ngisho nalapha eKhosela Tech ezomsebenzi wakhona as COO. Hayi-ke guys, amantombazane kamnikeza ukhisi aqeda avalilisa yena lapho yena ubebhizi kwi-phone call noBill lo waphesheya kwezilwandle akafuna ukumdayisela i-idea kaqhawe ye-biotech. Uthena ke efonini, Bill, I need you to back me up. Promise me that you will back me up. Usethi njani? Kubuza uBill. Uthi financially, when I give you this idea that Qhawe has, she must believe that you will fund it, okay? Usabuza kuBill ukuthi wena what are you going to gain vele? Usethi ke uAzande, no, I wanted